ayakhothama kuwe baye sithupha noma isikhombisa nona sofunda nje sehle nawo khona la sizogcina khona siwaphethe amabhayibheli bazalwana ngithi tshela makhelwane ukuthi kusasa ungalishiyi nawe emakhe uliphathe nje nawe lakho. Amen and amen. Kwathi emva kwalokho inkosi yabantwana bakwa-Amoni yafa, uHanuni indodana yakhe waba yinkosi esikhundleni sayo. uDavide wathi ngiyakumenzela umusa uHanuni indodana kaNahashi njengalokhu uyise angenzela umusa. uDavide wayesethuma ngesandla sezinceku zakhe ukududuza ngoyise. Zafika izinceku zikaDavide ezweni labantwana bakwa-Amoni, kepha izikhulu zabantwana bakwa-Amoni zathi kuHanani inkosi yazo, imbala ngokubona kwakho uDavide uthume abaduduzi kuwe ukuba atuse uyihlo na? uDavide akasithumanga yini izinceku zakhe kuwe ukuba ziphenye umuzi ziwuhlole ziwuchithe na? uHanani wayesebamba izinceku zikaDavide waphucula ingxenye yezilevu zazo, wahina izingubo zazo phakathi kwazo kwaba sezinqeni zazo wazimukisa. Lapho sebemtshela uDavide lokho, wathumela ukuzihlangabeza ngokuba wayenamahloni kakhulu lawo madoda. Yathi inkosi, hlalani eJerikho zize zihlume izilevu zenu bese nibuya. Abantwana bakwa-Amoni sebebona ukuthi banengekile kuDavide, abakwa-Amoni bathuma baqasha ama-Aramu aseBhethi-Rehobu nama-Aramu aseSoba imigundatshani eyizinkulungwane ezingama-20 nenkosi yaseMahakha inabantu abayizinkulungwane nabantu baseThobia beyizinkulungwane eziyi-12. Amen and amen. Glory to Jesus. Ngivumeleni bazalwane ukuba sikhulume lento kaNkulunkulu esifunda la namhlanje emzuzweni engembalwa bese siyahlukana sihlangane kahle kusasa. Empilweni ngifundile ukuthi njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu uqale alahle into ethandwa umuntu ukuze athole umuntu. Glory to Jesus. Athi ngiphinde, njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu uqale alahle into ethandwa umuntu ukuze athole umuntu, ebese mnikeza into umuntu angayithandi kodwa amnikeza into ayidingayo. Zokubonisa, ma uNkulunkulu efuna uSawuli njengenkosi uvele ulahla imbongolo zikayise uKhishi. Mayelahla imbongolo zikayise dala, uma uneimbongolo wawusukucebile. Ngamanye amagama kudala ingcebo yakho bebeyibona ngeimbongolo, ngenamba yeimbongolo onazo. So inombolo yeimbongolo onazo, isibalo saso besenza ukuthi abantu bazi ukuthi ucebile. So ke makulahleka imbongolo zikaKhishi kwavele kwalahleka ingcebo yakhe. Makulahleka ingcebo yakhe lithi uyise wayesethuma indodana yakhe ayithandayo, ngoba makulahleke imbongolo kulahleka ingcebo. Akuthunywanga noma ubani, ngoba ufuna kuthunywe noma ubani. Mayesehamba angabuyi nazo ziphelele. Kwabiza ukuthi uKhishi athumele indodana yakhe ukuze mayithola ibuye nazo ize ekhaya. Lithi iBhayibheli ke wahamba uSawuli efuna imbongolo zikayise, kanti uNkulunkulu lahla into ethandwa uyise ukuze athole uSawuli. Anifuna ungizwa namhlanje? Kanti ufuna uSawuli kwalahleka imbongolo, kanti akufunwa zona imbongolo. Umuntu ofunwayo yilo zothunywa. Amen.
Lithi iBhayibheli ke wahamba eyifuna uSawuli imbongolo engayitholi kwaze kwafika la khona ekhuluma nenceke ethi asibuyele ekhaya manje ngoba asitholi imbongolo ibisithi inceka ke sifuna ke khona umuntu kaNkuluNkulu okhona endaweni ke sibuze kuye yokuthi imbongolo zenze njani babe mthola uSamuel uthi uSamuel lento enifuna ukade yatholakala nethu uJehova befuna wena ngoba wena ufuna imbongolo nje wena uyinkosi phezulu kwaIsrael. Nkosi yami. Hallelujah. Njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu ulahla into ethandwa umuntu kuzazuza umuntu bese emnika lento umuntu ayayithandayo lento umuntu ayidingayo. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu mayifuna uPetru uNkulunkulu vela wenza kulahleka inhlanzi ezibeni walahla into efundwa yilamadoda ubusuku bonke baba sadoba ubusuku bonke bangabamba lutho bathi masekusile babonakala bewasha amanetha ukuwasha amanetha kusho ukuthini na kusho it was the sign of giving up kwase kuyisign yokuthi sengizame yonke imizamo njengamanje ake angaze ngizwe mina amanetha efake emanzini kuthiwa yawasha ngoba umsebenzi wawo ukudoba kodwa kwase kuuphawu ukuthi sizame konke kwenze njani uNkulunkulu lathi inhlanzi kuzathola abantu abafuna. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ikhona bazalwane. Amen. Fundile empilweni ukuthi njalo uNkulunkulu makukhona umuntu amdingayo uqala izinto okungayithola empilweni kanti kufunwa wena. Khona izinto ezike zikulahlekele uyifune ngamandla akho onke ungayitholi kanti kufunwa wena and ngamhlazane kwatholakala wena lento osuyifuna iminyaka ibisifika ungazange wayikhandlekela ngoba uNkulunkulu mayefuna umuntu alalahlinto efunwa umuntu uzathola umuntu. Hallelujah. Yazi ukuthi kakhulu kunamathi ngehle kancane. Tshela makhelwane ukuthi lento oyifunayo hayi ngoba ingekho ukuthi usimakade ufuna wena. Praise the name of the Lord. Likhona bazalwane. Amen. Likhona bazalwane. La sifunda khona sifunda izwi lenkosi lithi ke inkosi yama-Amoni yafa inkosi yama-Amoni yafa makufa inkosi yama-Amoni uDavide eyinkosi phezulu kwaIsrayeli lithi iBhayibheli uDavide wezwa ukuthi inkosi yama-Amoni ifile inkosi yama-Amoni isizwe sama-Amoni bazalwane bami isizwe sama-Amoni yisizwe esinzalo kaLoti isizwe sika-Israyeli isizwe esinzalo ka-Abrahama ngesikhathi uNkulunkulu ebiza uAbrahama ku chapter number 12 ethi Abrahama aphuma ezweni lakini uye ehlotsheni zakho nasezweni engizokubonisa lona waphuma uAbrahama uNkulunkulu ku chapter number 12 Genesis ethe uhamba wedwa ungahambi nasihlobo ungahambi nalutho lithi iBhayibheli uAbrahama wathatha uLoti wahamba noLoti isihlobo sakhe wahamba noLoti umshana wakhe legama elithi Loti igama elisho the delay igama elisho the veil okusho ukuthi uAbraham ubizo uNkulunkulu kodwa uhamba nento emsithi. Hallelujah. Ngoba khona abantu into zabo abangayitholi kanti uNkulunkulu ubize wena wahamba nezinto ongafanele uhambe nazo. Khona abantu engathi uNkulunkulu ngabezwa babethandaza kanti hayi ngoba engabezwa ukuthi ngemkathi uNkulunkulu ebiza wahamba nento esithi ubuso bakhe. Chapter number 13 uNkulunkulu wakho uNkulunkulu kanti unjani wena ubiza umuntu chapter number 12 emva kwalokho uyathula uthi uNkulunkulu kimi ngithuliswa ukuthi ngithaka aphuma ezweni lakubo waphuma ezweni lakubo ngathi akaphuma ehlotsheni wayesehamba nesihlobo ngoba khona abantu abaphumayo ezweni abasuka kulona kodwa baphume nezinto zezwe abasuka kulona and usimakade ebesiyathula endleleni. Anifuna ungizwa namhlanje kalibona abantu abangizwashi ngamanye amagama wosangiphi ngamagama uNkulunkulu uthi Abraham aphuma ezweni lakini nayo into yokuqala enzo Abraham wayizwa lento ethi phuma wayikholwa lento ethi phuma waphuma ezweni but mistake Abraham waphuma nezinto ekuthiwa akayishiya kanti amen ake khona la ekhaya
waphuma nezinto othiwa akayishiya wathi umshanami lo umntakadadewethu lo angikwazi ukumshiya. Lithi iBhayibheli wahamba noLoti. Ngenkathi ehamba noLoti, uLoti ubengenalutho, ubengenamfuyo, uLoti ubengenancebo, ubengenabelusi. But endleleni khanje uLoti kanti uyantshontsha. uLoti udla izinto zomuntu obusisi. uLoti akayena umuntu wesibusiso, uhamba nomuntu wesibusiso. Umuntu ongena wesibusiso wadla izinto zomuntu obusisiwe. Ngoba khona into eyidileya empilweni yakho kanti uhamba nabantu abaronke. Khona abantu ofanele kubashiya ubathanda, khona abantu ofanele kubayeke ukuze kuvuleke iminyango yenu. iBhayibheli wahamba noLoti. Kanti uLoti kukhona imvu ezalayo. uLoti athi le yami, asike indlebe ayibeke eceleni. Bakukhona inkomo ezala inkonyana, athi uLoti leli yabona nemali emihle lami leli. Sizwa uLoti sethi usenemfuyo, sekulwa abelusi bakaLoti nabaka-Abraham. Loti ubathathapha abelusi ngoba wona uphuma ungenalutho nashi. Lithi iBhayibheli uAbraham wayesebiza umhlangano wathi Loti mhlobo wami, uyabona manje lokhu ngaphuma chapter number 12. God is not speaking to me. uNkulunkulu akakhulumi nami. Selokhu ngaphuma chapter 15. uNkulunkulu akakhulumi nami. Chapter 16 uNkulunkulu akakhulumi nami. Mabefika chapter number 16, lalela Loti, khetha izwe ozoya kulo nami ngizoya kwelinye. uLoti lithi wabuka wabona amadlela ahlaza, wathi uyabona ke mina ankela ngizoya lapha ya, ngoba wayibona imfula namadlela ahlaza. Kwasho ukuthi uAbraham was the man of blessing. Yikho athi ohlabelelayo, Abraham, your blessings are mine. You bless me going in, you bless me going out. Shout an amen if you hear me. Lithi iBhayibheli uAbraham wathi Loti, anginandaba noma ungashona ngaphi, ngoba noma ungangishiya ogwadule ngiwumuntu wesibusiso. Amanzi engekho khona, makwanyathelo lwami unyawo amanzi ayavela. Noma ngibeka la kuyekho amadlelo khona, makwanyathelo lwami unyawo kunento ezakalayo. Ngiyamemezele bakulusile, ngiletha isibusiso phansi kwempilo yakho. La uzonyathela khona ogwadule kuzovela amanzi. La uzonyathela khona wathi uAbraham uLoti wabona amadlela ngoba khona into uyibona inhle ngamehlo kanti nesiqalekiso ngaphandle. Angifuni ukuzizwa namhlanje. Khona into uyibone ngamehlo uzofuna ukungena kuyona kanti nesiqalekiso. Kube khona into uyibona ugwadule kanti nesibusiso. Shout an amen. iBhayibheli wathi uLoti, mina ngizoshona ngapha. Bona amadlela ahlaza kunemfuyo. Wathi uAbraham, mina ngizoshona ngapha. Ogwadule. Washo ukuthi ogwadule shona umuntu wesibusiso. Ngathi ungakutshela umakhelwane ukuthi ngowesibusiso mina. Amtshela ukuthi ungangithathi kancane ngowesibusiso mina. Awumtshela ukuthi ungangithathi kancane ngingowesibusiso mina. Mawungakholwa umuntu wesibusiso uke wahamba ehlane ukudla kungekho, kwapheka amazulu amdilivela imendo yakho. Umuntu wesibusiso uke wahamba ehlane amanzi engekho, amanzi avela edoleni. Ngoba umuntu wesibusiso into zakhe ivela la engayigade khona. Umakhelwane uthi ngowesibusiso mina. Amtshela ukuthi ungangithathi kancane ngowesibusiso mina. Yes, mina ngiqashe nginama qualification ngowesibusiso. Manje angifuni ungisho namhlanje la ngibeke khona isandla mina, into zakhona ziyamultiply. La ngenze khona mina kuba kuyabonakala ukuthi khona umuntu owenzile. Wathi Abraham, mina ngishona ngapho ogwadule. Noma kugwadule kodwa ngithemba into eyodwa. Lithi uLoti washona emadlelweni ahlaza, kanti ushona endaweni yesiqalekiso. Abraham washona ogwadule. Ukuthi angifuna ngizwa namhlanje. Washona ogwadule kanti endaweni yesibusiso. Ngoba njalo into zakho moyibona ngathi isogwadule. Kusho ukuthi uNkulunkulu udrive lesibusisweni.
Isayini yokuqala yokwadlule ishuthi ngaphambili kunesibusiso. Lithi iBhayibheli bahlukana. Makeqedwe uNkulunkulu uhlala noLot chapter number 17. uNkulunkulu wafika kuAbraham wathi, Abraham, walk before me blameless. Ngambuza uNkulunkulu wenzeni manje uAbraham asuka kahambe phambi kwakhe ngenacala. Uthi uNkulunkulu ngathi mayiphuma ngathi akashiya uLot wathatha uLot. And lo Lot udile impilo yakhe ngabe kade mina ngiqedile ngeyibusiso uLot ahamba naye. Wathi uNkulunkulu uhamba phambi kwami ngenacala. Wathi uAbraham inkosi ngiyesu ngibonile iphutha lami. Wathi uNkulunkulu uLot ukushela nomhlaba okwadula. Wathi libuke lonke izwe olufuna. Wathi uNkulunkulu uAbraham ngiyalibona nkosi. Wathi uNkulunkulu step number 2 lonke izwe olibona linyathele just scout the land. Uthi andifuna ungizwe yasi. Wathi lelizwe olifuna ukuthi andifuna ungizwa. Lelizwe olifuna before ulithola uhambe nje ulinyathela andifuna ungizwa bisho. Lelizwe olifunayo akungene kulona Abraham ingakabulone lakho ke uyonyathela nje awukakade niphi namhlanje ebakulushini lento oyifunayo akuye kuyona ungenamali uyonyathela. Athi uNkulunkulu awunamali njengamanje lo muzo ufunayo akuyongena nje ubona ukuthi for sale ufike ungene phakathi uthi akani ngikhombise lo muzi lo andifuna ungizwa namhlanje. Athi uNkulunkulu imali awukabi nawo Abraham kodwa kungene kule garage ofuna kulona imoto ke uyoyi-test drive. Hey Abraham, wathi uNkulunkulu just scout the land. Wayesethi uNkulunkulu lonke izwe linyathele. Wathi lingelapho. Ufuna ungizwa namhlanje. Ungile ngisabuka le ndoda yakwaZulu efikayo kodwa kuzoba right. Wathi lonke izwe kodwa ngakhuluma nomuntu nashi. Wathi lonke izwe olibonayo. Awukhuluma nami ake nithi amen. Lonke izwe njani Abraham.